Ngiyabingelela bonke ababukele emakhaya, bingelela maQhawe endaweni zonke. Prophet lo baba Dr. X, umprofeti wabantu, obusisa abantu, umqaqi wamafindo, umboni weinkinga zabantu, umxazululi. Kukhona izinto ongeke uyixazulule ngomuthi eyidinga umuntu kamoya. Khona izinto ezonakala emndenini. Kunabantu abangaphumeleli empilweni kanti zingabano ezasukela emndenini noma ukuzalwa wazaleka kabi. Izinto zakho yifasekile, uyaphuma uya eSwaziland, mhlaba yalingana, Malawi, zonke indawo awuthola usizo kanti idalwa zakini ngoba wonke umuntu ophila la emhlabeni uhamba nedalwa. Ingakho mawulele ebusuku kumele uphuphe. Mawungasaphuphi something wrong. Umuntu nomuntu unezidalwa zakubo zikamoya ahamba nazo. Even masithola Jesus Christ, uJesu wayehamba namathonga izidalwa. Nangila mbukeli wami ekhuphukela entabeni eyothandaza, kwabonakala uMoses noEliya bekhuluma naye, abantu asebafa. Uma ukhohlwa umsamo imvelaphi yakho ne-altar. What is the altar? Indawo yesibusiso. Mbukeli wami, umprofeti uCabalo ngifuna ukukhuleka nawe. Kuza ukhetho njengamanje. Siyabona amaqembu kuyaphithizela, siyabona inkulumo zikhona. Umprofeti ufuna ukukhulekela nawe lapha ekhaya, akhulekele ukhetho. Ngiyakhuleka njengamanje, ngumprofeti ke mina kamoya. Angibuye eBible school. Lento engiyenza la angifundelanga, ngiphiwe uNkulunkulu umdali wami, ngayiphiwa zidalwa zakwaXaba. Anginamahloni okukhuluma lokho. Ukuthi umfundisi unamajazi, I don't care. Kungenzeka ukuthi wena unamajazi, amajazi wakhe awaziwa ezulwini. Mina ngisebenza ngomoya because why na? Abathakathi abafunda iBhayibheli, abathakathi bathumela otokolozo, bathumela ichitho. Nginamandla, mina ngithi ngisebenza la, ngibe ngila umuntu mayifike la, ngihambe manje ngiye eSwaziland la avalwe khona. Ngiya kwaMhlaba yalingana lapho wavalwa khona. Ngiya enyangeni. I don't care ukuthi uyinyanga engakanani. Amandla engwaphiwe angaphezulu kwalowo nyanga ngoba naye idalo uNkulunkulu. Angikhuleke nawe lapha ekhaya. Baba onamandla, mvelinqangi, Baba uNkulunkulu wezizwe, wena wangithola enhluphekweni sengilahliwe. Emeni namhlanje kuseni ngisondela kuwe. Naba abantu kule South Africa, Baba egcwele inhlupheko, nale igazi lichitheka ezitaladini. Nansi imizi ifa. Ngiyakhuleka somandla njengamanje bangibhekile eSwaziland, bangibhekile eNigeria, all over South Africa nasemazweni angaphandle. Ngikhulekela intando yakho. Baba ngethandaze kakhulu ngoba wazi inhliziyo zabantu bonke. Wazi nalokho engingakakukhulumi, sewuyakwazi wena. Ngibeke inkinga zabo, ngiya emzini yabo, la kuvalwe khona abathakathi, la kuphehlwe khona amanzi amnyama. Lo 2024 Baba makabe isiqalo sesibusiso. Lo 2024 nalo ukhetho. Lusa Baba, makungachitheki igazi. Ngivala igazi. Baba ngena kubaholi, bakhuluma izinto ezokwakha abantu, bangakhuluma izinto ezokhatha abantu. Abantu bakho Nkosi, ngena kuzo zonke izizwe eziseAfrika ukuze izizwe zibone ukuthi sibumbene. Ikakhulukazi ngikhulekela isizwe esinsundu, ihlazo namanyala negazi kugcwele kuso. Ngiyakhuleka Baba onamandla, okungenzeki kubantu kuyenzeka kuwena. Ngiyakhuleka Jehova, makuvaleke ukuchitheka kwegazi. Ngenelela kubaholi, abahola amaqembu ezombuso wazwe. Baba babe nolimi lokwakha, bangabi nolwimi lwegazi nelokubhidliza. Amandla engelosi yasenqabeni ngiwathumela umhlaba wonke. Nanka amandla ayangena. Nangu umbukelo ungibhekile, uyagula njengamanje. Ngithumela ingelosi. Nangu unenkinga akasebenzi, nanku umuzi uyafa, nazi ilwane igijima ekhaya. Ngithumela amandla lapho khona. Njengamanje wena obamba ifoni, njengamanje ngithumela amandla
uyabusiswa. Wena ongibhekile la ukhona njengamanje ngithumela umlilo, wena oyithobile wathi uyayithoba kulomthandazo, wathoba wavula inhliziyo. Njengamanje iyaphela inkinga yakho, ngivula umsebenzi, ngivula inhlanhla, ngivula lokho okudingayo, ngiyakuphilisa lapha ejele, esibhedlela, ngithumela amandla njengamanje. Makube njengokukholwa kwakho, makwenzakala. Izitha zakho abathakathi ngiyabastop. Ngiyabonga ke Baba ukuthi lokhu sekwenzile kuze kube phakade. Amen. Mhlaka 29 31 March ngizobe ngikhona la. Bathi ke ama Easter ngokwasemhlabeni nikubiza kanjalo ke nina. Thina ke asinawo ama Easter ngoba asidumisa izinto esingayiqondi. Kodwa sobe sihlangene le 3 days. Ngifuna wena useSwazini, KwaZulu Natal, useGauteng, all over South Africa, emazweni angaphandle. Fika la. Dangerous night 3 days. Ngifuna abagulayo. Ngizoba nenkonzo eyongena mhla ka29. Mhla ka29 kuyobe kulesihlanu. Iyongena ngo7. Iziphume ekseni ngo2. Ngo3 ngizobe ngisempophomeni, ngizobe ngisemanzini ngo3, ngizobe sengime emanzini. Ngifuna ukukugeza, ngifuna ukukuwasha, ngifuna ukuthi mawubuya lapho ngikusebenze, ngikugeze. Amanzi ayisibusiso. Ikhona into elapha emanzini, ikhona into ekhona imfihlakalo. Amanzi ayimfihlakalo. Ngisho kushoniwe abekwa lapha ya ngaphandle komuzi abantu bageze. Amanzi ayinhlambuluko, sihlambuluka ngawo izinto. Amanzi noma ugeza, ngaphandle kwamanzi umzimba wakho ngeke. Thina ke ngokukamoya amanzi siyawasebenzisa. Ngomhla ka30 ekseni kuyobe kumgqibelo, siyobe singene ngolesihlanu. Ngibiza bonke abantu, phatha ingubo yokulala, uphuma eCape Town, uphuma eDurban, all over. Phatha ingubo yokulala, siyobe sikhona la. Ngifuna ukukuphakamisa, ngifuna ukukuvula. Uyisangoma, unendumba, akusebenzeki. Umfundisi, awubheka umfundisi akanamali, akanamoto lo mfundisi. Uphethe abantu, ucela ilift, awunamali. Hayi, umfundisi onjani ngoba uNkulunkulu unengcebo yonke. Ngithi khamba mfundisi, unebandla lihambi kahle. Izinto zakho zimnyama. Ngithi abaphele ke bonke abantu. Ngomgqibelo ekseni ngo3 ngikusempophomeni ngizokugeza. Nginensebenzo engikubekele yona. Uma ubuya empophomeni ngizobe ngigeza bonke abantu inyawo, bonke abantu inyawo, bonke abantu inyawo. Imfihlo yami ke leyo. Abaphelele ke bonke abantu kuleyo nkonzo yempophoma. Wena osobukhona, phatha imbewu yakho yensebenzo yakho ka340 rand oya empophomeni. Sekune transport, imoto ziyophuma ngo2 khona la enqabeni. Ngiyababiza abantu, ungahlali phansi, impilo iyahanjelwa ngoba abathakathi bayahambela. Wembathisiwe wena njengamanje, umbathiswa amathunzi, awuphumeleli zimnyama izinto zakho. 3 days, dangerous night kubathakathi, ngizoshaya abathakathi. Kuzothi ngomgqibelo ntambama, ngo7 iyangena inkonzo futhi. Ngomgqibelo iyangena ngo7, iyangena inkonzo ngo7 ngomgqibelo ntambama. Uma ingena ngo11 ngifuna uzokhanyisela abantu bakini. Wena nje ngiyakubona kunomuntu wake nowaduka, ikhehle laduka kudala lalahleka. Kunomuntu eningамngcwabanga, lo muntu uyabuya kabe emndenini. Ngizobe sibe nenkonzo yokukhanyisa amakhandlela. Kunabantu bakini abafele impini, kunabantu abahamba belwile, kunabantu emndenini. Ngoba imisindo yemndeni, imndeni inkinga, ingxabano zemndeni ziyinkinga. Kunabantu abangaphumeleli ngenxa yemisindo eyenzakala emndenini. Kunabantu abangaphumeleli ngenxa yokuthi bazaleke kabi. Soba nenkonzo yokulayita amakhandlela. Wonke umuntu ozobe khona uzobe bamba ikhandlela lakhe. Wonke umuntu ozobe khona uzolithola la selibusisiwe. Ngomgqibelo 3 days, dangerous night.
wena ozobe uzolayita ikhandlela kuleyo nkonzo lungisa imbewu yakho ka 220 rand 220 rand zobe sikhona zonke izinsebenzo ebusuku kulokhu inkonzo yamakhandlela iyolayitwa ebusuku ngomgqibelo isikhathi ngo12 ebusuku sobe ke sonke ke sesiphumula ke sonke siphumula sonke umbukeli wami lapha ekhaya ngithi come sabela uyabizwa la ukhona uyabizwa kwaZulu Natal uyabizwa Eastern Cape uyabizwa Swaziland uyabizwa eSotho uyabizwa Gauteng uyabizwa Pretoria nangumcazululi wezinkinga nithi amafindo ezibopho azoqaqela amafindo einkulumo ezikufasile zasemndeneni ngizoyiqaqa mina lento abakwembathise yona bakwembathisa yona ngizoyikhipha mina abaphele bonke abantu kulezi insuku 3 days sekuyothi ngesonto Sunday ngizoba nenkonzo yokubonga for iminyaka eyishagalombili saba khona enqabeni kuyobe kudliwa kuphuma ithebe kuyobe kudliwa inyama kuyobe kuyidile elikhulu la khona kuyobe kugcwele abaculi maQhawe ngimema wonke umuntu othi ngifuna ukuzohlabelela umaskanda leli bandla elama Africa mangabe umaskanda noma ngabe ukuphi come woza la uzokhipha ikhono lakho ngoba thina siyibandla lobu Africa iwasho zobe zikhona yonke insebenzo wena kuzukhetho njengamanje uyabona njengamanje kuzukhetho ikhansela nali ivimba moya iphethe ivimba moya lapha fona njengamanje nanka amafoni nali umprofeti elifakile angeke ngikunikeze into engayisebenzisi nali ivimba moya lizokuvula amaphupho liqaqele inhlanhla livule zonke izinto ungalala ukuthongo obokufa ivimba moya leli phuthuma njengamanje wena osekudeni useCape Town Durban faka imbewu yakho ka 600 rand sokuphosela bese ufaka igama lakho bese ufaka amafoni njengamanje fona njengamanje wena oseduzana useSoweto sokompumalanga eduzana wozolanda nali ivimba moya elizokuvulela zonke izinto ngeke ngibale zonke insebenzo zami nazi iwasho siningi fona njengamanje uthola iwasho inamandla ufuthu ugume uphalaze ugeze sikugeze ngoba izinto zakho zeminyama nje awuzange ugezwe ngifuna abantu le 3 days mbukelo wami ngibhekile ekhaya le 3 days ngifuna ukuthi uzoyichitha la no Dr X umprofeti ngizokugeza ngikuwasha 3 days sanibonane ngiyabonga kakhulu sanibonane ekhaya komondlo zonke indawo fayet nguthu zonke indawo sanibonana lapha ekhaya ngiyabona abangibhekile njengamanje lapha ekhaya ngithi uNkulunkulu anibusise nonke abusise noma wami umakhanyile lapha khona amuphi insuku zokuphila amandisele ngiyabonga ukuthi ngisase nomama okuyena osangizala mama wami I love you uNkulunkulu akukhulise kanye nodadewethu bonke nabafuthi bonke abasekhona God bless you bye bye oka Dr X uyasithela ngokwenyama kodwa ngokukamoya nginawe uNkulunkulu akubusise modimo akuhlononofase ngiyabonga ethi Nkosi So God, baba owangidala Father my creator, uNkulunkulu wazo zonke idalwa God of all the creatures ezisemhlabeni on the planet Earth, lezo eziphilayo those that are still alive, uNkulunkulu wazo zonke idalwa zami God of all the creatures zasemndenini wami of my family, nalezo engingazazi even those that I don't know. engazalwa sezahamba lomhlaba I was given birth when they are gone already. khumbule baba Remember me, Father, lolu suku this day. khumbula nezidalwa zakithi Remember my ancestors, bonke abakithi all of my people asebangishiya that are departed ngokwenyama in flesh, ogogo grandmother, omkhulu grandfather, abafowethu sibling brothers, omama mothers, auntie aunties, obaba omncane aunties, bonke
All of them. nabantwana Even the children. nabachitheke eziswini Even the miscarriages. lapha bakhona Wherever they are. mabakhunjulwe Let them be ngoba khona remembered. kwami Because of my presence. kulendlu yakho On this dwelling of yours. ekamoya Of the spirit. ngizocela isibani I'm come to ask for a light. sokukhanya Glory. ngizocela I isibani come to ask for a light sikamoya of the spirit esizongikhanyisela that will illuminate me endleleni yami on my path, esizongivikela that will protect me, phambi kwezitha the zami presence of my enemies, esizongivikela that will protect me, nalapho engizalwa khona whatever I've given birth from, nakulomuzi this home wobaba of my father esengwakhile that I've constructed. cela kube khona isibani Let there be light here. njoba ngilapha Yes, I'm the presence esikamoya of the spirit, abathakathi which is, bangabi nengubo they must not have a garment yobumnyama of the garment, that garment ezokwembatha that will engulf me, umuzi wobaba the home of my father. abaphume njengamanje Let them get out right now. abathakathi The witches abavalile that are locking empilweni yami my life, makugezeke let it be cleansed. zonke idalwa All the messengers engihamba nazo that are with me, ezahamba emhlabeni that died, zonile transgressed ezweni likamoya on the realm of spirit, mazikhunjulwe let them be remembered. Let mazikhanyiselwe there be light wherever they are. They must be forgiven ngokuba khona kwami because of my presence Kule ndawo. on this place. shayela ihlombe Give a round of applause to yourselves. sit down Lapha. uma umthemba If you rely on him, uma umthemba uJehova if you rely to God, Jehovah, uNkulunkulu uyakhanyisa God will give a glory to your scar. awazi ke uthi awazi ukuthi It's impossible. uthemba uNkulunkulu You trust God, but ungenazi idalo ungathembi idalo you don't trust your ancestors. no one wonke umuntu ungibhekile Viewers, wherever you are watching the prophet ngiyazi right ukuthi now. khona abangibhekile indawo zonke Viewers all over the world. Zulu They're at Natal. home, KwaZulu Natal, Eastern Cape eMpuma Kapa, Limpopo eLimpopo Province, Free State eFree State Province, Northwest eNorthwest Province. babhekile They are njengamanje watching the prophet right now. ukuthi uthini lo prophet What is the prophet saying now? angikhulumi la I intando don't speak, ma. yencwadi The wheel of theology book, ngoba abathakathi uma which is bethakatha when they practice sorcery, abaphathi incwadi they don't do no cross references. izitha zakho abathakathi ekhaya Witches and the sorcerers at home, ayikho incwadi There is abayivulayo no book abazoyifunda that they before quote from. bakuthakatha for them to practice witchcraft against you. baphethe amandla They kamoya are empowered with the evil spirits. manje ke nami ngisebenza ngomoya This Dr. X is also operating through a spirit. ngiholwa umoya I'm led and controlled by the spirit. yingakho umuntu uthi mayifika la One is coming to the prophet. ngithi uma ngibona inkinga If yakhe I see the problem, ngihambe same time ngimela I just go on ngabe trance. ngiyokhipha igama lakhe lapha okuvalwe khona His name, wherever the life is nullified for. okusho ukuthi ke angihambi ngedwa I'm not alone. ngihamba nezithunywa I go with messengers. zithunywa Messengers. ona uNkulunkulu No one aphile has ever seen the even uma physique of sifunda God redeemed ngokwe history through umla yamaJuda of Hebrew the Jewish community called Hebrews. uMoses wabona Moses umhlane saw the back of God. bathi uMoses wathi It is uNkulunkulu said that God said there. Moses Moses, ngizondlula I just got a pass. akazange ambone He did not see God. bathi wabona umhlane He saw the back of God. nawo asizi ukuthi umhlane wawunjani How was it ungabe look umhlane like? ubona wawunjengowakho How was it look like Noma this one wabona man inkazimulo. who saw the glory of God only. akekho ongabona No uNkulunkulu one can see the physique of God. kodwa uNkulunkulu God esihamba naye who is with us ubonakaliswa is ngezidalwa revealed through the bathi messengers. zingelosi They are called angels. bathi They amathonga are called ancestors. ingakho umuntu mayelele One sleeping at night. Ebusuku. At night. Ekulaleni kwakho. While you're sleeping, kumele you uphuphe have to dream. ma If ungasaphuphi you don't dream anymore, akusahambi kahle something is not right. ma ulele ebusuku If you are sleeping at kumele night, ube there must nesibonakaliso be a vision. and isibonakaliso Vision usikhumbule must be recallable. kumele ube nephupho There must be a dream ngoba uNkulunkulu because God usebenza is ngezidalwa utilizing messengers zikamoya of the spirit. why Going on. God uNkulunkulu ngesilungu
In English, God is a spirit. ungumoya uqobo lwakhe. uNkulunkulu God ungumoya. himself is a spirit. uNkulunkulu angaba izinto God cannot be zonke. everything, versatility of God. Uma ethanda uNkulunkulu God, angaphenduka he can transform himself angene to embongolweni. enter where the donkey is. Imbongolo The ikhulume. donkey will speak the word. Abaqala abangizwa ke manje. People are getting confused now. Khona indoda masifunda iBhayibheli ekuthiwa ubani bathi uBiliam There is a guy called Biliam there from the scriptures. eyayihamba He ngembongolo. was riding a donkey Ihamba zonke indawo le all ndoda. over with the Imthanda donkey. uNkulunkulu. He was a God servant. Ngelinye ilanga le ndoda Once upon a time, yathatha uhambo. he took a trip Uma ithatha uhambo through his trip. yathatha imbongolo He rode his yagibela phe donkey. kwembongolo. Rode the donkey. Yathatha uhambo. He took a journey Uma isendleleni on the path. kwaqhamuka ingelosi. The angel appeared. Imbongolo mayithi uyayishaya The donkey ihambe. trying to beat the Ayisafuna ukuhamba donkey. le mbongolo. The donkey could not proceed. Kwenziwa yini imbongolo ingafuni ukuya How phambili? comes not doesn't know Ngoba le how to mbongolo go? njalo ngihamba ngayo. Yeah, I write it always. But namhlanje Today, ayivumi le mbongolo does not ukuhamba. want to go forward. That Ingakho uNkulunkulu is why God. mayifuna ukukhuluma If you want to sometimes. speak with his cat, ngisho inkomo iyafa esibayeni. the cow can die by the cross. Kuvuka inkomo The ifile. cow will be dead by the next morning. Kanti leyo nkomo leyo That cow inkulumo. is an omen. Ithatha induku le ndoda. The man took a rod. Ishaya imbongolo. He beat a donkey. Ishaya He imbongolo. beat a donkey. Kanti imbongolo ibona The donkey ingelosi saw the angel ngaphambili. in front. Umuntu akayibona ingelosi. A person could Lo not hlezi recognize the kuyimbongolo. angel. What the Ingelosi rider akayiboni. could not recognize the Ayishaya angel. imbongolo. He beat the Kwezwakala imbongolo donkey. The donkey ikhuluma. complained. Yathi imbongolo, It said, weBiliam "Oh, Biliam, kudala uhamba I've been nami. writing you Zonke indawo. all over. Lento engiyenzayo Whatever I'm doing, ngake ngayenza yini? did I ever do it? weBiliam Biliam, kudala it's been ngihamba nawe ngilanda inkomo. I'm riding you, collecting Ngikusa la ads. ufuna ukuya khona. Wherever you want to go to your destination. Kwenze njani What's namhlanje? wrong today? Ngingavumi ukuya How phambili. come I don't want to go in front here? Kanti imbongolo Yeah, the donkey ibona ingelosi. acknowledge the Ayifuni angel. ukuya phambili, Could not ibona go in ithonga front. He saw the lasezulwini. ancestor of the heavenly planets here. uNkulunkulu wathi ngizovula imbongolo. Ngizongena embongolweni. Ibona izinto engabonwa What is abantu. invisible to the humankind. Imbongolo yabona ingelosi The angel. donkey saw the angel in Bathi the Lord's. ithonga. It is called the ancestor. Phela into engaphili la ifana nethonga. What is not living here is like Yingakho an uJesu ancestor mayekhuluma similar. God eBhayibhelini. spoke through the scriptures. Uthi He abangasekho said the deceased people, if mabengenile they are accepted, ezweni lokuthula there where the peace is, noma emathongeni even on akini ancestral land, they are sebenjengeengelosi. identical to the angel. Yingakho kumele babuye. They should come back Bazoba to yinhlanhla. come with fortunes in your Ake life. ngiqale kusele. Oh, example. Akubingelele lapha eNigeria. Oh, Nigeria, whatever. you are. Akubingelele I'm eSwaziland. greeting you, Onke ama-prophets. Izifundazwe. Ngiphethe ubufakazi. It's a testimony that I have. Uma ngabe if ukholwa If you believe, izibusiso the blessings ziyakulandela. will follow you behind. Lalela la. Listen, Uma if okumele ukwazi what you awizelanga should la. understand, you did not come here for time. Mawufuna ukuzodlala If you want to noma come and play ukuzojoga games, uzokwenza ama-jokes la. hambe stadium Go where the field FNB. soccer play lapha endaweni yokudlala noma ibhola. Moses Mabhida Anywhere we wanna go. la aselanga We ukuzodlala. did not come to entertain each other here. Sithunyiwe la. We are sent here. Sithunyelwe ukuthi sivuse imizo babamkhulubeni. Sithunyelwe ukuthi siganwe sibe nengane sibe nabantwana. Imizi ingafi sikhona. We destroyed in our presence. And singajoli. We must not be fornicators. And singahambe silala ngale mzimba yethu. Ngoba umzimba is a temple of God. Indawo kaNkulunkulu is a dwelling kaNkulunkulu, God himself.
umzimba wakho Your body. is a holy place. Indawo engcwele. Umuntu nomuntu Each and every person. akabe nomuntu You wakhe. must have your own Angabi partner. nabantu. You must not fall. Akathashwa umuntu oyedwa emzimbeni. One person on a body. Akathashwa. Don't be touched Noma by ubani the ongibhekele body. ekhaya. Viewers, whatever you are at Lalela la. home. Listen here. These Ukuzinhlanhla are the fortunes. namathonga akho Your ancestors. asondele kuwena. Don't do it to you. Ziphathe kahle ngomzimba Take care wakho. of your body. Umzimba wakho. Body. La. Oh, listen. Ayikho into endlula Nothing that is surpassing. umsamo. Ukhona umsamo yebekhaya. That home. Kodwa umsamo omkhulu The greatest one umzimba wakho. is your body. Umzimba Your wakho body. kumele ube neorder. must be disciplined. Ube ne-control. You must be disciplined. Ngoba Because ithunywa zakho messengers of your ziphile emzimbeni are wakho. surviving inside your blood system. That's why ubaba wami kamoya Spiritual father. inkosi yamaNazaretha Out of the Nazareth. la ngizalwa khona. Whatever has given birth to the Eh baba Spirit. ngiyabonga. Oh, thank you, oh Lord. La Listen. singena kule ndawo To this siyirabish. place like Sifike sigezwe phakathi. Don't judge anyone. Ongena ngomnyango through the door. enesici enezono awazi kumjaja ngoba ulethwe uNkulunkulu namadlozi wakhe ukuthi azogezwa ngaphakathi Get cleansed and acquitted. ngoba sonke masila All of us as we are here, sindlule ezintweni. passing through some experience. Kukhona abantu There are people that abenza izinto are doing things ezi-wrong ezingalunganga. kanti azenziwa Not yibona. done by them. Kunabantu abazenze emndenini imoya yabo ihleli iphe wabo. Kukhona abanye phakathi wenu abathanda abafazi kanti emndenini wakini kukhona ikhehle elalithanda abafazi elalilela nabafazi athi ngiyake manje ubona ngoba uphithizela nje namadoda uzenzi. We are chaotic with Kunesalukazakini esahamba siganga umoya waso wehlele phe kwakho. Yikho na uthanda amadoda kangaka ungandlulwa zintshebe. Zonke intshebe ziqamela kuwena. are sleeping upon you. Wahamba uqamela ke yonke imkhaba All yamadoda. the tummy is upon yourself. Nezisu zabafazi uhamba uqamela kuso. Yiduhla zilenda zaziwa wena. Scars are known by yourself. Bese ucabanga ukuthi amadlozi Your wakho ancestors. why kuthiwa ngikhuluma kanje? Why the prophet is speaking like this? Ngisize baba. Help me, Father. Uzobaphupha kanjani abantu bakini ungayiphethe kahle ngomzimba wakho You are a fornicator. ngoba umzimba wakho umsamo Your omkhulu. body is the greatest ancestral platform. Uyabona ke ngitshele Let me tell you, fam. ngeke wakho umuzi kayihlo mawuzophika namantombazana with some women. ayazalwa They manje will give birth. And They are kusazalwa very ezinye beautiful. namanje. The new, young ones are giving birth. and okumele ukwazi What you should know, isikhathi sakho siyahamba your time is and gone. uyaguga You are getting on. wena ushosho ukuthi hayi Goodness. uya-enjoya awuboni ukuthi uyahamba iminyaka iyahamba. Time is going. Uphi umuzi? Where is your home? Uphi umfazi Where is the wife? ma ungahamba emhlabeni uyofika uthini kwakhokho bakho. Your ancestors. Ubaba wakho uthembe wena. Father relies on you. Amadlozi akini athembe Sisters are wena. relying on you. Njoba ula They emhlabeni on a plan and everything. ithi enye ingoma As a song says, sindlula ezintweni we are passing through experience. okusho ukuthi kumele sendlule ezintweni nasezintweni ezimbi kodwa singahlala siphume ezintweni We ezimbi must
iniquity and gossip. singabhajwa We must not be ekungcoleni stuck where the dirty and ngoba la silapha sizogezwa well, here we come to kukhona the okhokho bethu one our predecessors. abahamba They belwile left the fort. abanye bahamba benukele emndenini Choose each other within into the zethu family. ayilungi Our matters are ngoba zivalwe yilezi zinto looked by those things. ezenzakala esibongweni sakini Transgressions took place within ulapha nje awuhlawulwanga not paid for. usenecala Damage prices. nempepho kayidla You uyazi don't know your father's ancestral platform. khona into engifuna ukukutshela yona spiritual I emoyeni want to narrate something to you through umoya oyingcwe. ngoba abamhlophe abelungu bafika banisela banibona ukuthi ninamandla ninoNkulunkulu You got a God. lento ukuthi kuthiwa abantu abamnyama kwangabahedeni is a nonsense leyo That thing is not right. It's get bearish. babamkhulu bethu babe nomthandazo lingekho iBhayibheli Prayers without scriptures. babekhuluma They noNkulunkulu used to liaise with God. Emsamo. There, but ancestral platform. yikho nje umsamo wakho Ancestral mawungalungile platform. lento If it's zakho not ngeke clean, ilunge your matters will also be the same. abantu mabefuna ukuthi People, umndeni if they want ungaphumeleli no breakthrough, baphuma babheke they'll eswazini go to bawulanda Swaziland to imithi collect something balandelwana to- abazoyifaka to emsamo the Christians to put their ancestral platform. ukuthi mawukhuluma ne-altar lakini With your altar of the family. kanti sekukhona imimoya Be some evil spirits involved. elwa ney'ngelo zakini ekhaya Against your ancestors and your angels there at home. engani abantu bayakwazi abantu ukuthatha Take ukuvusa umuntu ethuneni transmogrifies Ongayena owakini. Bamthathe bamfake emsamo ekhaya kini. Abe yisiphupho. to be a ghost and an apparition. ungakhohlwa Don't forget. uma If uNkulunkulu God, umlalela if you're listening, uma ulalela if you're isifundiso listening, school of thought esehliswa lapha kwakho afforded to you, uyophumelela you're gonna get a breakthrough. uboyiphatha kahle indlu olala kuyo Take care of your bed ukuze uNkulunkulu wakho so that your God angacasuki cannot get irritated ukuza kuwe to pay a call to you ngephupho through a dream. ngathi kuwe mina I said, ngathi uma ufuna ukuphumelela say you want lapho lo hambo breakthrough on this ungalihambi journey, nomuntu you ngoba must not take lo muntu ohamba with nayo your bosom akayibonanga lento ebone wena Don't see what is umuntu obonile wena person who wena wazi ukuthi uzelele lapha enqabeni lona ohamba nawe akazange abone did not see anything. hayi ngitshela Let me tell you, ingakho khona ingoma ethi there's a song that says, kumuntu munye uyozimela ngaphambi kwamathunga ngicela ukuthi ungamangali mangithi ngaphambi kwamathonga ngoba kunabantu abangangenile emndenini abangazange badibane nezidrasa kubo bafinjwe ngamathonga suspended by the ancestors. wonke umuntu munye uyozimela ngaphambi kwamathunga Silindele izulu, wonke umuntu munye silindele, silindele, thina silindele izulu, silindele izulu silindele, izulu silindele uJehova thina silindele izulu. lalake Listen, ngathi mina sizoba nomcimbi I said we're gonna have a feast. ngathi mina I said me. angibheke wena
I'm not expecting you. Ngoba wena Not ngenzeka relying ukuthi you. ulapha, It may uyazi into happen ezizelela every day. ukuthi You don't uthunywa know. abantu bakini. You are sent by your ancestors here. Mangithi yenza into If I say ethile do something, I give you a direction. awulaleli. You are not listening. Kodwa abantu abalalelayo uNkulunkulu abamethembayo That rely to you. bayoba njengesihlahla Don't be like a esiseduze tree namanzi. that is planted there, but the Ubusika leaves ihlobo winter and the summer sithela ithelo. will give some fruits, bear some more fruits. Nansi imali ngena ekseni. Money came. Angizange ngicele. I did not beg for it. Indoda iseNigeria la ikhona. Gentleman in Nigeria. Njengamanje ngibhekile. Right now, he's watching the It's in prophet. Nigeria. Nigeria there. Kungena na ethi DJ asiye. DJ, Ngicela ukuthi ungithathele nansi imali. get the money. Isipho It's 10,000 a kababa lo. gift. He's in Kulumwane. I'll give it to the prophet. Laya. Ayangitshela. Let me tell you. Content engifuna ukutshela ngiphoba le mali. Who gave the money to the prophet? Ngiphiwe uNkulunkulu. It's given uNkulunkulu enginikeza ngobani? Through Enginikeza ngani izidalwa zakwaqabe engihamba nazo. They decent that are with the prophet. Okuyizona ezingibeke la. I planted the prophet here. Njengoba ngila As I'm in your presence, njuluka. perspiring. Wena ubona ngathi ngiyahlanya. You see, like he's Ungibona lunatic. ngijulukile. You see, the prophet is sweating here. Ngijulukela amacala kithi Perspiring kwaqaba. for the translation of the Kaaba. Ngiyayazi into engimele I la. know what I'm saying here. That's why ngisho eNazaretha. Bathi noma bekhuluma ngathi ngiyamazi ongibizileyo. Uma umazi okubizileyo awusoze wahlumuka kule ndawo. Kodwa uma ungamazi okubizileyo kulula ukuhlubuka. Very easy to desert this place. Babo sisiwe abathembele Nkosini bona bayosusa umusa waphaka babo sisiwe abathembele Nkosini bona bayosusa umusa babo sisiwe abathembele Nkosini bona bayosusa umusa uyabona uma ngimela If I'm here, njengoba ungibona ngijuluka you can see the wemntaka baba prophet. njengoba ungibona ngijuluka See the prophet sweating here. ngijulukela izono zakithi kwaqaba Transgressions of the Kaaba lineage. kunabantu bakithi Are people of my family. abahamba emhlabeni bethakatha abanye bahamba benamaqala We have some abanye transgressions. bafa bengazwani kunabantu bakithi abahamba bezilile ogogo abangazange bakhunyulwa inzilo kunabantu bakithi ababephatha izikhwama zemithi bethakatha kunabantu abafele empini entabeni njengoba ngila As I'm here, ngihambela bona kulolu hambo I'm on this journey on the uNkulunkulu wami hamba nami awuhamba nami awuhamba nami kule ndlela madlozi ami hambani nami awuhambani nami hambani nami kule ndlela noma indlela yami iyenyukela ngibonise ukukhanya uyabona
bame ngitshela kahle Let me komntaka tell baba you very well, fellow. uyabona You ithunywa see the messengers. mazingekho emzimbeni wakho Not within your body. mazingekho eduze kwakho Not next to uyohlala you. inhlupheko You're going to be suffering. ithunywa Messengers. mazingekho emsamo wakini mazingekho emababaleni akini umuzi wasekhakini uyoba weak There will be. uyosebenza You're going to work. usebenzele emuva njengenkukhu Backward like a chicken. ngemgano You cannot get married. madlozi ami hambani nami uNkulunkulu wami hamba nami hambani nami awukulindlela moya wekhenta Spirit of umdlavuza. moya wekhandela ngaphezulu Spirit of headache. wena ovaleka inzalo No, with your offspring. bakuvuleka inzalo Let the fruitfulness come. bakuvuleka isibeletho Let your womb be bakuvuleka ukhalo open. lwakho Let your Lord be open. ehloso ukhalo lakho wena ndoda You man, ngithi imbewu yakho your seed. mayibuyise Let isebenze it come back, be functional. phakamisa izandla Raise up your hands. ithi uNkulunkulu Say, kamprofethi God of the prophet, mangithwaliswe I must be Isibusiso. empowered with the blessing zikamoya of the Spirit. uthi amathonga wami Say, my ancestors, Iy'ngelosi zakithi. angels of my home, njengoba ngila as I'm here, ngicela ingelosi I'm asking the Yasenqabeni. angel of Enqabeni ikhulume nazo to liaise with them. mayisondele kimi Let it come in my Mabekhona vicinage. ukukhanya. Let there be light. nasey'nganeni Let my zami children. nasemsebenzini Let wami work where I work. mabekhona Let ukukhanya there be light. ishayele ihlombe Clap the hands and give a round of applause to yourselves. ubawona Who's present here? ubawona Who's here? yes ubawona Who's here? ubawena Who are you? nifunanda What do you want here? nifunane What do you want here? nifunanda What do you want here? nantsoko lento There is it. iyanyakaza Shaking it. iyanyakaza It is shaking. imancane kuyi Leave him iyanyakaza alone. Leave him alone. iyanyakaza Shaking. iyanyakaza Shaking. yasha Bury. yasha Bury. yasha Bury. yasha Bury. yasha Bury. yasha Bury. uyakhulula iyaphuma Relief. iyaphuma ezandleni Shaking from the head. iyaphuma enyaweni Shaking from the feet. iyaphuma ezandleni Shaking from the head. iyaphuma enyaweni From the feet. ayaya shayihlambe A shayihlambe round of applause. iyaphuma The party. iyanyaka yes Oh, relieving him. khululiwe Relieved. stand up So, come oh, I told the Come. prophet. ukhululiwe namhlanje Ah, we are relieved. ufuna umprofeti akwenzeleni What is it that you want the prophet to do Ucelani? for you? What did you asking? Ulungisele konke baba ngazi ukuthi ngicela ukubala ukuthi inkinga yami. izinto zakho yiqaqiwe Your namhlanje matters God are bless you. released. Sit down. Nkulunkulu akubusise. kodangani You child, bambane ngani buye nayo la hold the child, bring it to the prophet. come Oza. Come, what's that? Oza kumprofeti. uhamba nobani Who are you with? uhamba nobani Who are you with? Father, is it you? baba uhlala lapho wena Where do you stay? Njengamanje ngihlala la eKatlung ekhaya kusenqotho. okay wakho lo mntwana Your child. come ufuna ukukukhulula My yena child, I want to release phakamisa you. izandla zakho Raise up your hand. lokhu umgade ngemuva Be careful behind there. Support her. baba uhlishwa yini What's interrupting here? Esikolweni uyawa kube ngathi isifo sokuwa asuka aqhineke nenyawo angakwazi ukuhamba ngathi uphelelwa yinto amandla. emqaleni When did it start? Imqale nje njengoba elapha esikolweni kulesa funda kuso njengamanje. okay
Umlokhuze lapho umgade ngoba amandla azokwehlela Be kuyena. careful, the power is going to descend upon him. Baba onamandla. Powerful God. Lo mntwana kusamele This afunde. child should learn, Enze izinto ezinhle. do all the good things. Ngithumela amandla. I send the power. Yes. Yes. Nina. You. Enthunywe la. That are sent, Enizophazamisa come to interrupt impilo yalengane. this one's life Ngengelosi through yasenqabeni. the angel of Enqaben. Niphelwa isikhathi. Your time is due. Ngiyaniyala kulomzimba. I'm commanding you out of this body. uNkulunkulu waseAfrika. God of the Africa. uNkulunkulu weingelosi God of the zakithi angels, African one. nezakwaXaba. Of the Tlabas also. Neza yonke lemndeni All the families abahamba nazo. that they are with. Lo mntwana akakhululwe phakamisela This sakho. child must be Phakamisa. liberated. Wathi This akakhululwe. woman must be relieved. Akakhululwe. She must be relieved. Ayisho lento. Let it burn. Ayisho. Let it burn. Ayisho lento. Let it burn now. Baba onamandla. Powerful God. Baba ngiyabonga. I thank you, Father. Baba akagezwe. Let Yes, her be akagezwe. washed, Akagezwe akhululeke. pure, relieved, Ngimnika nanka amanzi and found water awempiliso. of healing. Amanzi Water, nalichiphi faith, water, liyangena. enter. Liyasha. Penny, Nantsonke. that is it. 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 Iyanyakaza. Shaking. Uyasuka moya. Even the child spirit Uyakhulula. speaking. Phakamisela sakho. Raise up your hand. Ithaqaqekele ngane. Let this one be Yonke le untied. moya. All the spirits Ingaphindi ibuye. not bounce back anymore. Nansi inkemba There's a sword. ebusuku emini ayimvikele Day and lenkemba. night should protect this one. Esikoleni ayimvikele. School should protect her. Somandla ngiyabonga. Powerful God. Thank you. Ngibonga I ukhululo thank emancipation likamoya phekwa of the lomntwana. spirit upon this one. Ngibonga ukhululo Relief. imbubhiso yakho le Destruction of yours lena engiphethe that I'm in position of. yokubulala Kill. izinto zobumnyama. Tenebrosity things. Iyakhulula le ntombazane. This one is relieved. Ikhuliwe namhlanje. Relieved today and emancipated. Baba ubani igama layo? What is her name? Uba igama lakhe? What is her name again? Igama lengane uDianetsi Molefe. Yaletsi. Dianetsi. Eh? Yebo Dianetsi. Diyaletsi. Yebo. Diyaletsi. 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 Dialeti? Ngiyakhulula. I'm relieving you. Kulamaya umnyama. This spirit of tenebrosity, Kunamakhamandela. this capturing. Diyaletsi. Dialeti. Ukhuliwe. You are relieved. Phakama ima ngenyawo. Raise up upon your feet. Ukhuliwe namhlanje. You are relieved. Yaka. You are Ukhuliwe. relieved today. Ukhuliwe namhlanje. Live today. Ethi ngiyabonga. Say thank you. Ngiyabonga uNkulunkulu kaMprophet. God of the prophet. uNkulunkulu kaMprophet. Ngicela ingaphindi ibuyele Let emoya. it not bounce back anymore. Ngibuyele emoya. Mangiphume ngiphelile. I must go out healed. Yonke le moya All the Yonke le spirits, moya. mangiphilise kuyo. I must be healed and saved. Ukhululwe. You are relieved. Isandla somprofeti Hand of sipheku the wakho sit down. prophet is always upon you. Hlala phansi. Ngizongibheka ngibona wena mntana wezala come Look at me, child. What's that? Also No. to the prophet. futhi Wake up. bheka mina ohlweni Look at the prophet. njengamanje Right now. ngehlisela umlilo I descend fire. nazo enyaweni Feet. yes beka umpop Put a mic, put a yes mic. yes nantsonke That is it. nantsonke let's phansi Let us prostrate. yes ngehlisela amandla I descend the path phekwa lo mntwana upon this child. stand up Sukuma, Father.
Baba uhlala kuphi? Where do you stay, Father? Kukhona umuntu ongasekho He's a deceased person. kuthiwa angikusize kakhulu. I'm instructed to help you too much. Kukhona umuntu ongasekho eduze kwakho Deceased person next osahamba to you. emhlabeni. A deceased person is next to you. Ikhehla. He's a progenate. Khona izitha wena baba There are ezikulandelayo enemies that are angazi. behind you. Ngibona You don't know. imoto. I can see the vehicle. Ngibona imoto. I can see the vehicle. Ngibona uphakathi emotweni. Inside is an occupant. Ngibona I bekwehlisa see you are being emotweni. Baba drawn una imoto? out, like, do you have a car? Yeah, ikhona ba. Thank you. Yabo. Uthi lo mkhulu ohamba la angikusize Predecessor ngoba says I must ngibona help you. bekubamba They'll grab bekukhomba you, ngebhamu like bekulatha phansi hijacking bekukhipha you. ngasemotweni. Kodwa bese Out of ngibona the yena car, umkhulu then ngoba the bafuna ukubulala predecessor- labantu laba. In fact, they want to kill Ebese you. ngibona umkhulu ephebeza Predecessor isibhamu idlozi lakho. repelling. Ngibona bekushiya kodwa ngibona imoto ihamba. Baba una imoto? Do you have a car? Ikhona ba. Thank you. Yabo. Kuthiwa angikusize kakhulu na baba kunabantu abangekho right. People are conspirating Okumele against ngibasolve you. manje. They must be attended Nkosi. right now. Uyezwa ba? Can Yebo, you ba. hear that? Funa ngihambe manje. I must go now. Manje ngibasolve manje. Now to attend to them. Oh Nkosi. Baba, Father, ngibona imayini I uyayazi. see the Yebo, mind. ba. Do you know the mind? Imayini uyazi kanjani? How do you know the Bengeke mind? ngasebenza kuyo ba. Thank you. Yabo. Baba unayo umfazi? Do you have a wife? Yebo Father? khona ba. Uphi? Where is she? Ukhona khona lapha. Mbizeze la. Let her come to the prophet. Nawe baba uze la. Both of you, go to the prophet. Ngoba lento kumele ngisolve This manje. thing, I have to attend to it right now. Don't worry, ayisezokwenzeka It will baba. not happen anymore. Mina ngu Dr. X. I am Dr. X. Ngoba umphefumulo wakho ubuzophuma. But Was wanna iproblem go out of existence. umkhulu wakho Inga ohamba is your nawe. predecessor with you. Ngoba lo mama ngimbona The ekhala mother ethi with you oh mourning, Nkosi yami Nkosi yami ekhala ngembe sathi awu indoda awu Nkosi yami Nkosi yami Nkosi yami Screaming. kodwa kwasekuqhamuka lo mkhulu No, the ongasekho predecessor ohamba came nawe up wayesethi with cha you. He said, ngeke "No, ngoba wena yes, kunezinto there okusamele are things uzenze that are emndenini. still outstanding to be performed within your family. Baba ithi ngisize baba. So help me, Father. Hayi mina ngiyafana nabantu abajwayele ukukrema indawo yesonto. Taking Sekuzothiwa liberty. This is what he's going to say. baba ngivala zonke Father, izitha. I reverse all the enemies. Baba somandla Father Almighty, ngicela ubavikele. asking for protection. Baba ungasabi yeso. Father, don't be afraid. Baba ngicela ingelosi Angel, isithunywa esihamba a nabo messenger with them. asibembathe. Let it engulf them. Bambathe. Engulf them. Occupy them as well. Ngivala yonke inhlobo I yesikhathi. reverse anything concerning the weapon. Laba ngiyababusisa. I'm blessing them. Ingelosi yami The angel of Dr. X, ayihlale phakathi wabo. let it reside Ebusuku within the emini. day and night. Laba hamba khona. Wherever they go. Ngivula izinto zabo. Their matters. Ngivula I inhlanhla. release the fortunes. Ngivula imali. I release financial Ngibanikeza breakthroughs. isibusiso. I offer them the blessing. Ngivala izingozi. All the car crashes. Isandla kuphela. I'm instructed to abrogate Ebese kuqaqeka izinto zakho that ngisho. your matters will be organized. Can you hear the prophet? endiyakuze bamfundisi Angithi vele siyaqala ukubonana. It's the first time to see each other. yebo baba mfundisi Nawe mama siyaqala ukubonana. Mother also. Is it the first time? Uyaqala ungibona. First time to see the prophet lady? Lapha baba. Father, listen. Kunento ngizokutshela yona Something- ebese ngiyakulokhuza ukuyeka nje. I shall tell you. bamprofeti Khona into give up. engizokutshela yona I want to tell you something. ebese Ngicela ngikubeka ungitshele. isandla. Then I'm going to abrogate. Kukhona into na baba There's something, Father. njoba ula ebizokwenzeka. It was about to happen.
engekho right kodwa njengoba sewufikile phambi kwami Khathaks. ayisezukwenzeka. Because you came here, it will never happen anymore. Kunesibongo la kumele There's ngisibize a name that I unababa should mention, ongasinakile Father, futhi. Baba that you Uyasazi disregarded. isibongo sakwamabhena. Do you know the Mapenas? Ndiyasazi baba Do you know the Uyawazi Mapenas? umuzo kwamabhena. Do you know the homestead of the Baba. Mapenas? Example. Ngote ngqo. Baba, Let me be frank now. yini i3? What is E3 kuphi? 3? Where about? Yeah, use station 3 at Delmas. 3. Yeah, station E3. 3. I3 uyazi? Do you know 3? Uyazi kanjani? How do you know number 3? 3. Lapha A3 si yabona si ngabomakhelwane nayo i3. Ukuzwe ngendawo kuthiwa isenqothu. Did you ever hear about Ingoto? Yebo bamfundisi. Mama uyazi inqothu? Lady, do you know Ingoto? Uyazi inqothu wena? Do you know? Kabasenqodo. Eh? Abasukulwane. Kabasenqodo. Thank you. Ngiyaba Angithi akwazi ungitshela. did not tell anything to the prophet. Yebo. Nqothu. Hey, no. Obani abasenqothu? Who are there? Abasukulwane bami. Thank you. Ngiyaba. Okay. Baba kunento Father, wena baba something ebizokwenzakala kodwa that indaba was about to yakhona happen. isukela endaweni It yase is- 3. It is emanating Sibonga from baba mfundisi. 3. Kodwa ifaka umabhena It phakathi. has got Mapena involved. Sibonga baba mfundisi. Kunomuntu kamabhena ongekho right. But evil one. Baba mfundisi. Ufuna simenzeni? What do you want him to be? Ndicela baba mfundisi right into ukuthi lokho abane befisa ukuthi makwenzeke kumi mangabisenzeka ushabalala. Ngithi ufuna simenzeni What do yena? you want the prophet to do to him? Awungiphendula umbuzo. Ngithi umabhena Answer lo, the question. umabhena kunabantu ahlangene nabo. Is colluding with some Abaseduze people. kwakho. They are next to you in conspiration. Kodwa laba bantu basendaweni These yase 3. people, They Baba are there. mfundisi ngicela Number 3. umabhena ukuthi abana masemjezise ngezenzo zakhe. And mfundisi abana Wena baba wena ngizokubeka isandla kuphela Just bese put your uyabuya hand uzobonga upon him, ngifuna come into back and thank zakho. the prophet, Ngeke kwenzele open ukuthi the izinto keys. eziningi ngizokubeka nje Nothing isandla. more, Wena nothing ngifuna ungitshela more. ukuthi ufuna Just umabhena simenze njani. What do you want the prophet to do concerning Mapena? right baba mfundisi ngicela ukuthi abana umabhena ekuyizenzo zakhe abantu bezenza kumi emasimjezise umabhena. Ajesu sobani yimi. Who must punish him? Baba mfundisi Baba ngiyacela ngifuna kakhulu. wena usho into efuna ukuthi yenzeke kumabhena. To be frank, what Ngoba must ingelo happen sithi to him? angibuze The ukuthi angel says, umabhena ask ngoba you, udangerous. wingozi Ufuna ukuthi vela. umabhena ingelo simenzeni What kamprofeti. the angel of Dr. X to do against Mapena? Ndicela mfundisi ukuthi abona ya ingilosi umabhena naye mayimjezise njengokuthi abana Ake naye. sengiyakeka. Hey, Ngabe uyinyangi. Okay, ngiyakeka okay. Siza lombhobholo. Baba oh, onamandla powerful busisa lo God, baba bless the father there. busisa lo mama. Bless the lady there. Ngiyabonga simakade. Thank you, Almighty. Zonke izitha All the enemies ezihlangana ngabo. that are colluding. Ngivula into zakho. I'm opening your matters. Ngivula yonke into I'm yakho releasing mama. everything of yours, Ngiyakubusisa lady. namhlanje. I'm blessing you today. Zonke izitha zakho All your enemies ezikulandelayo that are colluding Njengoba against sewufike you, phambi kwami. yeah, in presence of the prophet. noma singaphila. Even if they survive, Mazingaphumeleli ukuza let kuwe. them not Nkosi Busisi. succeed to access you. Sanibonani enqabeni maQhawe ngiphinde ngibingelele nobaba umprofeti uDr S unogwaja kagesi. Igama lami nguCeza igama lokuzalwa ngusiphelele ngwakwambatha eMnambithi. Ngizothanda ukubonga kubaba umprofeti ngelinye ilanga kwakunenkonzo amakhandlela kuwo lonyaka. Ngafika kuyena la ngangehla ngegunquka and then wangiprofetha ubaba. Sengutholile kumsebenzi wethenda ngiyasebenza manje almost nginobo 6 months ngisebenza kuona lo msebenzi sebengidlulisela naku section 2 ngenxa yomsebenzi wami engibenzela wona omuhle ngifika nje endimeni yamathenda umsebenzi wami yaphambili ngizobonga kakhulu kunonkosi nasekhaya ngiqalile manje ngiyakha umuzi uyakhuphuka ekhaya inhlupheko isiphelile ngiyabonga